Hallelujah. Leadership yasekhaya ngiyela umfundisi Shoba ngiyabingelela kuShithini ngiyabingelela kuma-ushers ngiyabingelela kwi-youth ngiyabingelela ku-Sunday school omama nobaba omkhulu nogogo ngiyabingelela egameni likaJesu. Bengizwa ngathi khona umthaphethelayo ngazo seshonele bazabana kodwa ngiyakubingelela egameni likaJesu. Amen. Ngithathe leli thuba ngoNkulunkulu uqala unyaka ka-2024 uNkulunkulu usithwalile unyaka eluphelile ube unyaka okungemnandi kahle kodwa kabongwe uNkulunkulu ukuthi usithwalile. U-2024 uzoba right bazalwane. Amen. Uzoba right kakhulu. Nala sebeqalile osisitrabile. Hamba kahle. Ezinye ubusiso ziyeza. uNkulunkulu emuhle. Alibonge igama likaJesu. Uthandekayo. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angivulele inhliziyo yenu. Ngiyathandaza, ngithandazele kakhulu ukuthi ngicela umusa. uNkulunkulu angivulele inhliziyo yenu. Ngiyacela. Amen. Ukuthi uNkulunkulu angivulele inhliziyo yenu. Amen. Ukuze lokho engizokhuluma kuthole indawo. Amen. Amen. Uma umuntu efika kwi-ofisi lobuphostoli lapha kwi-540 kusuke kusho ukuthi i-540 yonke siphelele kuyena. Loyo muntu usuke ezoprofetha, avangele, afundise, eluse, akhe umsebenzi ngokwa-540. Uma ubona umuntu kuthiwa lona umpostoli, lama ofisi wonke aphelele kuyena. Bese-ke kuba khona extra office leli esi-operator kulo thina la ePraise Mountain, i-Bishop Office. I-Bishop Office ayifoli kwi-5, ayingeni kwi-5. Leli ofisi athi uPawulu uma umuntu elifisa ufisa umsebenzi omuhle kakhulu. Lo msebenzi wokuba yi-overseer. Ubheke wonke lawa amanye ama-ofisi ukuthi a-operate kahle yini, including nebandla. Ngizosebenza-ke ema-ofisi amabili angizile ukuzomshumayeza. Ngizosebenza ema-ofisi amabili, ngizosebenza kwi-Apostle Office ne-Bishop Office. Ngicela ngivumele. Amen. Ngithwele nje amakhephu awu-2. Ngicela-ke ningamukele bathandekayo. Uma-ke umuntu ezosebenza kulama-ofisi, njengoba ngimncenga kangaka ukuthi okunye akuhlali kahle, akubi mnandi.
yikho ngimncela nje ukuthi ngiyamcela ukuthi namukele Nkosi mhlambe okunye akuzukuhlala kahle akuzona zonke izinto esitshelwa zona endlini kaNkulunkulu ezibamnandi. Uma uJesu ethi uma igatsha lingatheli ithelo uyaliphuna. Akukho mnandi ukuphuna bazalwane. Akukho mnandi uma nje kuthiwa liyaphunwa ukuze lithele kakhulu. Liphunelwa ukuthela kakhulu. Amen. Ngizosebenza kuma office ongekho mnandi ukusebenza kuwo kade ngikhuluma nenye ingane zami manje ngesikhathi ngiyawabuka ama-status abantu enginazi inamba zawo bese ngibona bebhala imibhedo bese ngiyakuza ngithi dilitha lento oyibhalileyo ikholwa alibhali nje ngiyakuphuza nje ula ku-5-fold ukude ngithi susa lento oyibhalileyo owazi ukubhala kanjena ukholwa ngiyaliphuna. Akukho mnandi bese yaxolisa yoma ngiyaxolisa akusiyonke into ephostayo emhlabeni especially uma ukholwa. Sizosebenzana-ke bathandekayo ngoba uma singaphuma ungamtshela lo hleli nayo uthi uma singeke siphume ngeke sithele. Amen. Amen. Ungenayo umuntu okuphunayo sinenkinga abathandekayo kulesi sikhathi esikuso. Wani sinenkinga yokuthi abantu esinabo emabandleni ungamtshela behleli naye ukuthi useqalile yikho lokho azokwenza. Abantu esihleli nabo emabandleni inkinga yethu yankulu babushoba ukuthi abaphendukile. Sinabantu abangazange baphenduka, abangazange barepenta. Sinabantu abangahlatshwanga yizwi, abangahlabekanga. Uyabona ngaleza ikhathi leziyana ngisho ukuthi yibani izalwazi ngeindaba abantu balesa sikhathi kodwa ukuphenduka nawe uyakudinga noma uyi-2000 uyakudinga ukuphenduka. Kwakunengoma-ke sasihlabelela ngekhathi lezo yayithi izwi lahlaba inhliziyo yami langibonisa ukweduka ngaze ngayivuna izono zami eGolgotha. Ithi yakusongana nothando nokuthathelelwa kwezono. Manje lento ukuthi abantu abazange baphenduke bese futhi abantu bethu kube abantu bedemocracy. Sinenkinga kakhulu bathandekayo idemocracy nayifike yaenda ukuthi sibe nohlobo lwabantu abanje. Abantu ongakwazi ukubakhuza uma umkhuza la ePraise Mountain uvuke fake mission. Can I repeat myself? Ufika lapho fake mission uthi uthela ihlathi zingako uhambe ekhaya ulimele ulinyazwe ePraise. Uyobenzani laba bantu ayakubo nje yakubo uzofika benze njani? Ngiyabuza nje bathandekayo kulana ngizokwenza lokho. Uzobenza njani labantu ayakubo uma ehamba ekulida engabuyisananga nabafowabo? Uzofika baxova bahlanganise ngamakhanda ngoba uyablida. Akuhanjwa kuphuma ebandleni ngesikhathi ulimele. Vese njengoba sihleli la iPraise sizolimazana sizonyathelana amaholo ngoba si-under one roof. Njengoba nasekhaya kinje ninyathelana nokhazini bakho nama-siblings niyanyathelana. Ngicela uzongithela ngiyaxolisa. Sisebenza kakhulu bazalwane bishop kade khona kade sivena siphuma ngabani le
Temple of Faith eSekunda kanti bengisuka eKZN iviki lami libe tight kakhulu bengisuka eMaritzburg kade ngishumayela khona manje ukukhandleka kukhona lapha emzimbeni kezwakala phela ukuthi sisewukhonzile 38 years ngishumayela akuyona into yokudlala 38 years ngishumayela hayi 8 years 8 hayi 28 ngohlanganisa u40 ngisephuma usesizanele lona bazamani ukuthi losizwe orange ohamba nobishop ningamazi igama lakhe usizanele eMkhwanazi uPA wami umfundisi futhi ngamcoba she's our daily pastor ngokwesipho uNkulunkulu amnike sona ukwaprofesi laba abama Mtshweni phezulu babona ukude bathi khona into ezayo uNkulunkulu umphele gift leyo bese ke aphule bazalwane umuntu olimele ahambe evuza igazi kanti nezingane mathandekayo angithi ekhaya awuhambi uhambiswe ukwatha orimpini lento yamaroom yemqasho iyamkhipha ukuthi mawukwatile ekhaya seyaphuma ufuna iroom Jesus akhanjwa ati mhlambe namaroom nawo aspoilele abantu ukuthi umuntu bekwatile ekhaya ukwatiswe ubani useyahamba into ebuhlungu ile ukuthi umuntu ubephunwa nje bakhiwa phose ekhaya awubulawa uyakhiwa kulungiswa icharacter. Now we have a challenge yokukhonza nabantu abangazange baphunwe abangazange icharacter isetshenzwe abaningi babo laba abasihluphayo masesemabandleni yilabo abantu abangama breadwinner emakhaya ama-breadwinner ayahlupha abazalwane ngoba afuna ukukhonza kufuneka niwakhonze kufuneka niwashiphe ngoba uyena olethisiwe la ekhaya mayinyathela kufuneka kuzwakala ukuthi wanyathela ke lo muntu ofaka isinkwa la ekhaya yezwakala esepassage niyamfila ukuthi nawe lo muntu wesinko uyahamba la epassage ufuna ukunizwisa umuzwa ngalento ukuthi melokho ekhuluma athi osofa bami athi izitsha zami umuzi ukuthi ene plate labo ubani lona othatha ukuthi kwami lo wamo lokho engena ngasekugcineni uyanicindezela nizwe ukuthi saze sangaphila saze safa izinto zalomuntu ingabe uNkulunkulu yosibusisa nini nathi sibe lezinto ngoba asikwazi ukuphefumula la ekhaya sinomuntu wezinto zakhe umbhede wami lalisa umuntu ophethe lokho balalisa ukuthi awuyeni uNkulunkulu bese somdlalisaphi ngoba iwona umbhede ukukhona laba abantu ke beza nalama characters angithi ngishilo bezalwane njalo sikusho amen ngijwayele ukubona ngigijima la ngizogijima nje baba ngimi la ipulpit amen angiyakazi nje sithandwa sami imile la lapha abantu beza nalama characters beze nawo endlini kaNkulunkulu athwale lokudelela ngakho ekhaya kubo eze nakho la enkonzweni afune ukuthi ashaye igitha thina sijayi ngoba usefikile ujwayele ukubajayivisa ekhaya bezwa ngayo makunemisebenzi lapha ekhaya bezwa ngaye uyena ukhipha imini ukuthi njengoba nje kunomgidi uzophekwa ini kuphekwe ini wenza ubeetroot uyabuza ukuthi ubeetroot ungene kanjani emini ngoba bengishilo ukuthi ubeetroot angifuni kule mini lento yokuthi sizwa ngaye ekhaya ufuna sizwe ngaye nala enkonzweni mayithi sukume mayithi sihlale
sebenzi kanjalo bazalwane. Bese sivela i-character yokuthi lo muntu akazange aphenduke, akazange afike kulento ethi uyisidalwa esisha, a new creation, umuntu obuye wenziwa kabusha, lo muntu okuthiwa umntwana kaNkulunkulu. Siqala unyaka bazalwane, ngifuna sizolungisana bese sihamba kahle ku-2024, sihambe kahle bathandekayo ku-2024. Alibonge igama likaJesu. Bese uza lo muntu nale character, unale mibuzo uyabuza, yonke into uyabuza, why safa why bazalwane, safa why, ingathi besikhiphile le imali, why manje, why this, how sanibona. Uma sifike ekukholweni lento, khona lento angazi ukuthi wakwayinaka yini, lento yeBhayibheli yokuthi iBhayibheli lithi abantwana bakwa-Israyeli. Amen. Wakwayinaka le nto yokuthi inzalo kaJakobe ibizwa ngokuthi abantwana bakwa-Israyeli. Amen. Indaba iBhayibheli lithi abantwana. IBhayibheli bese ethi Jesu mangaphenduki nibe njengalo mntwana, ngeke nidle ifa lombuso. La ekholweni sizozalwa, siyazalwa. Masithi I'm born again, sisho ukuthi ngibuye ngazalwa njengoba ngangizelwe. Ngibuye ngazalwa, ngangizelwe thilinganise ngozanele ngoba yena ngeke akwada hambe, because abantu bakwada bahambe bashiya isonto. Noma uthi uyalinganisa ithayiko osiyabeka example phela bengaqondile kwena, kodwa ngithola ukuthi ayikhona. Usekwatile ukuthi usiyahamba ushiya isonto. Ngizalwa kwaMkhwanazi, mhlawumbe amantombazana kaMkhwanazi anenkani, arudi. Leyo nto ngifika nayo ekukholweni. Mangifika ekukholweni kufuneka ngizalwe, bese kubulawa leyanto engangizelwe nayo yakithi kwaZulu. Uzwile ukuthi kuthiwa mina nginegazi loShaka. And uShaka wena wamfunda kabi esikoleni ngoba wamfundiswa ngenkulumo bezonda abantu abamnyama, baseke bayikhandela. Did you know ukuthi even the picture isithombe esabhejwa ngoShaka kusona isikashana? Thina kwaZulu asikho mnyama, mina njengoba ungibona ngidaki yibala likaMawami leli. KwaZulu thina siyakhanya ngebala yakithi. KwaZulu njengoba nje uShaka ezalwa usenza ngakhona, usenza ngakhona. Mawungayofunda ibongo zamakhosi baba, inkosi usenza ngakhona ezalwa uShaka ayizange iziphi izimpi. Manje ayibanga nalezi ibongo eyifana nezikaShaka, inkosi yaseMashobeni ineyibongo ngomzimba wayo. Kuthiwa wayemhle ngamehlo, emuhle ngebala. Kuthiwa wayemhle ngezitho, zibongo zakhe lezo mayibongela. Kuthiwa wayemhle ngesitho, emuhle ngengalo, ngoba kuthiwa wayemuhle engenabala, light in complexion. Kodwa belungu bephethwe inzondo. Ngiyadlula nje. Basikhambele esinye isilwane, bathi uShaka kasenza ngakhona. Ungama ukuthi noma sebenza i-move kaShaka bafuna indoda nje usayo, ngoba kufuneka abantu babe naloyo mqondo loya muntu loyana mkhothayo uBishop okokwami akuyena lo muntu oseyithombeni lenatshelwa ngaye lenimbonayo, akuyena. Asenjalo uthi two loyo muntu kwakumprofeti, ngoba uNkulunkulu inkosi eyiordainile. uNkulunkulu beordaina amakhosi bese kubeka umoya wokuprofetha phezu kwakhe ukuthi kungabi bikho into engena kwi-nation, isizwe engazi ukuthi kuzokwenzakalani. Nawuthi ngedlulekele sentence, uma kuzongena abelungu uShaka wakhomba amagagasi, wathi uyabona la, thathani imkhonto nihlabe la amagagasi olwandle
wathi izitha zethu zizophuma la zizoqhamuka la baqhamuka ngabelungu baqhamuka kunjani namhlanje bese lo muntu kuthiwa ayamubi. Did you know ukuthi thina endlunkulu kwaZulu Zulu Royal Family asinazi zangoma awuthwasi umuzalwa kithi awubisa ngoma ngobushaka wabuqeda ubungoma wathi umoya omubi leyo nto ayifuneki esizweni engasindisiwe engakhulumi ngelimi. Thina in the Royal Family asithwasi umthwasa yokosekha koma wakho leyo yozibona ukuthi uphuma kanjani ngoba thina sinayo leyo nto asiyenzi. Ngizalwa ke kwaZulu la ngizalwa khona uma ngifika ekholweni ngifike na whatever character engifika nayo yakithi kwaZulu fanele sazi ukuthi leyo nto izokusebenza endlini kaNkulunkulu. Mangifika la endlini kufuneka ngizalwe kabusha kuphume a new creation ukuthi mina angiphendulwa angiphendulwa nje umuntu nje akangiphenduli fanele ngifike ngiphendulwe la kube khona abantu abazongiphendula kube khona abantu abazongitshela ukuthi awuzukwenza kanjani kube khona abantu abathi akwenziwa lokho yini sisekholweni singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Uyabona ukuthi lento nithi sahamba safika okunye safika abantu abangaphendukile abangazange barepent abangafikanga entweni yokuba yisidalwa esisha ngoba enye into wrong umfundisi esiyenzayo umfundisi Shoba ukuthi noma ke bephakamisa izandla bethi bamukela uJesu bese sibafaka iclass lama new convert sibafundisa amavesi hayi phenduka. Hallelujah. Ukhona umuntu ongizuleyo ngathi bawu3 na ko3 nje abantu abangizwile asibafundisi asibalekeleli ukumshintsha lento abe yiyo sikhulume izwi likaNkulunkulu lize limhlabe enhlizweni aze ezwe ubuhlungu adabuke ezwe into yokuhlukana nezolo neyesterday yakhe ezwe into yokuhlukana nepast ezwe into yokukhunyulwa kwalomuntu elithi iBhayibheli sidalwa umuntu omdala ezwe into asibasebenzi ezwe into yokwembathiswa umuntu omusha abe yisigaba baze bamangale nasekhaya bakhulume bonke ukuthi hayibo kwenzekeni kukhwini hey phela bengithi uzosuka umsindo ngalesa sikhathi efika sekwenzeka ukuthi hayi selokhe alile ukusindiswa ushintshile sekunezinto ayibekezelelayo seyathula noma ekwatile umbone ezithulela umbone ekhala uyasetshenzwa kushintshwa icharacter kulethwa omunye umuntu indoda iya kuJesu ithi ngifuna ukudlisa lo mbuso ngiyafuna nje ukuthi nami ngidle ifa lombuso kaNkulunkulu ngingenze njani inkosi ukuze ngilidle ifa ithi inkosi kufanele uzalwe kabusha. iBhayibheli lo yamuntu kwiposition lithi wayengumfundisi wabaFarisi uthi uJesu kufanele uzalwe kabusha uthi lo baba kanjani ngibuya lesizweni isilama wami ngizalwe futhi uthi no kufanele uzalwe kufanele uzalwe ngamanzi uzalwe ngomoya kufanele uzalwe kabusha kepha umuntu ozodlifa lo mbuso kabe nje sinankinga abazalwane babantu bayazalwa kabusha Yesu sami ngaba sinankinga nje mabanje futhi nje ngaba sinayo inkinga nalabo abaphuma bengena usuthi yakele lo wakwatiswa into encane kangaka wasoshiya ibandla wasahamba ebandleni sasikhuluma ngosento kwangesinto esesingesikhuluma futhi nje lenkulumo yayingamile kanje kahle kahle lento wayithatha personal yayingayi kuye lento akuyona lento lena kodwa washiya wahamba mina ngiyibuza ke mayise ehamba ukuthi yaze kumele ngithi awusanga sami ngocela ukuthi uma usuhlukile ibandla lapha ngalinyaka khona ungiyalele nami ngingathandi ukukhonza nangihlale ngibatsela nabatsela hawu uthola abantu abangalimazani
Usuyashiya thina ngoba siyalimazana. Hawu musu ufikile khona ungitholela isitulo bese ungilanda. Nami ngifuna ukukhonza nabantu abangalimazani. Yithi namakuphi wethu batholephi laba bantu abahleka ngaka abantu abangalimazani uzokhonza kahle khona wena ungabi nayo inkinga ngoba mina lele ngukulo elika Jesu. Lele lika Jesu linoJudas ngaphakathi. Lele lika Jesu linoThomas engakholwa nje. Kuze kusho uJesu athi awukholwa wena. Eshwe phakathi futhi esewumpostoli athi awukholwa wena. Mina ngikulelo ngisebandleni elibhedayo kabi mina lika Jesu. Wena uthole right kodwa phela kulona elika Jesu ngoba elika Jesu alikho right. Elika Jesu linabantu ababuthakathaka linabantu abayisehluleki. Kwelika Jesu bazokubatisa, kwelika Jesu uzolimala, ubuye usetshenzwe, ubuye uqhubeke, ubuye uphole, nibuye nibambane nihagane, nomnyatha sikisi, nomnyatha sikisi ntama asiqhubekele nasikholwe. Kodwa usuthole nje la kubula nje awukwazi wajabula. Amen. All right. Awuthi ufunde iBhayibheli. Ithi ngifunde iBhayibheli sikhulumeni nje bazalwane. Sesizulu mnandi nami ngizulu ukuthi ayise praise ngoba mase ngise praise lonke ngifuna ukuzipraise. Uma kungapraise wanga ngivele ngazi ukuthi ngilahlekile. Akulona leli sonto engilifunayo. Kodwa mase ngise praise lonke bese beya praise abantwana bethu ngiba right. Sesikwenzile asihlale phansi manje. Sihlale phansi manje. Sithandazeke sesikhalile asihlale phansi manje bazalwane. Akuyona yonke imvula esibenefita kuyo. Lena imvula enakakhulu sometimes asibenefiti kuyo. Iyagugula nje yedlule kodwa sinabenefiti. Kodwa imvula kufuneka ingathi ingangena kahle nje. Ingabi nomsindo bese siyabenefita. Kuzwakele. Amen. Sizoba namavesi ke esizowafunda. Niyakamukela bazalwane. Amen. Ngiqhubeke. Amen. Chapter 13 incwadi kaJoshua. Cela ungifundele khona ivesi elilodwa. Ungifundele uverse 14. Bese ungivulela uNumbers chapter 18. Ngikhumbula umyeni wami namhlanje. Ngikhumbule kabi Mtshweni ngoba lento ethi iculo lakhe. Prophet Zohar insizwa ngosanibongo. Asambe phela. Mase kushawa leyo wayithatha isitulo, athatha isitulo esithwala ekhanda. Mase kushawa leyo. Adam Mtshweni wakaMatewu. Hayi kulungile. Sizobonana kusini ngifundela ngapha vesi elilodwa kuJoshua. Sime ngenyawo bathandekayo njengomkhuba wala endlini. Joshua 13 verse 14. Yes, sir. It was only to the tribe of Levi that Moses gave no territory as an inheritance, the offering by fire to the Lord, then God of Israel, are their inheritance, as he told him.
It was only to the tribe of Levi that Moses gave no territory as an inheritance. The offering by fire to the Lord, the God of Israel, are their inheritance, as he told him. Thank you. Khona ungakufundela ngenye language. Isizwe sakwaLevi kuphela akasinikanga fa iminikelo kaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli yomlilo iyifa lakhe njengokukhuluma kwakhe kuyo. Jesus, sasiqhubekele. Ukhona ungafunda ngenye futhi simeje kanje bathande ngayo. Lushaka lwabaLevi lushahamba luneyashavu zwa mililo ya Yehova ndiwone mkobe wabo weyawuhamba. Jesus. Sekhona enye language noma ngiqhubeke. Moshe o be a se a fa kgoro ya difi naga. Bjale ka ge morena a ile a botša Moshe, ba be ba tlile go amogela karolo ye e lego ya bona ya ditlhabelo le dikabelo tše di bego di tlile go tšhumela morena Modimo wa Iseraele a teng. Ngicela ningifundele uverse 1 chapter 18 incwadi kaNumeri Numbers 18. Ningifundele uverse 1. The Lord said to Aaron, "You, your sons and Levites, must suffer the consequences of any guilt connected with serving in the tent of my presence. But only you and your sons will suffer the consequences of service in the priesthood." Kodwa ucabanga ukuthi imali ebuhlungu kanganje. Awuphinde. The Lord said to Aaron, "You, your sons and the Levites must suffer the consequences of any guilt connected with serving in the tent of my presence. But only you and your sons will suffer the consequences of serving in the priesthood." Ngazi noma ngizophuma la esekhona umuntu ohaleluya umfundisi. Ngoba abantu abo becabanga ukuthi umnandi la isikhona. Ngicela ufunde sithando sami. uJehova wathi ku-Aaron, wena namadodana akho nendlu kayihlo kanye nawe niyakuthwala ububi bendlu engcwele. Wena namadodana akho kanye nawe niyakuthwala ububi bobupristi benu. Hayibo. Ngisafuna ngoba befundisi. Funda sithando sami. Yehova amba na Aroni ari, iwe na barwa bawu na balushaka lwa hanu ni wale milandu ya zukhethwa. Iwe na barwa bawu ni wale milandu ya ubochipe hanu. Funda sisi. Morena a re go Aroni, wena le barwa ba gago le badifi le tla go tlelwa molato ofe le ofe wa go tšhilafatša tente ya bophelo bjaka. Ingathi siphethe isizwa ngcono kunesizwe ashikelwa futhi. Ha. Wetata, awufundele lo verse. Morena a re go Aroni, wena le barwa ba gago le badifi le tla go tlelwa molato ofe le ofe wa go tšhilafatša tente ya bophelo bjaka. Awunkulu. Eupša wena le barwa ba gago ke lena fela le tla go otlelwa diphoso tša baprista. Nina nje uphela. Ngicela ungifundele verse 8 ba. Same chapter. The Lord said to Aaron, "Remember that I am giving you all the special contributions made to me that are not burnt as sacrifices. I am giving them to you and your descendant as the part assigned to you forever." Ngicabanga ukuthi ke makushiwo lelo umuntu angathi ke aphakamisa isandla athi ngicela iBhayibheli school. And before lelo verse you will suffer the consequences. Lifundisise. uJehova wakhuluma ku-Aaron wathi, "Bheka mina ngikunikile ukugcina iminikelo yami yokuphakanyiswa. Zonke izinto ezingcwelisiwe zabantwana bakwa-Israyeli ngikunikile zona wena namadodana akho ngenxa yokugcotshwa kube yisimiso esiphakade." Asifundeni. Yehova amba na Aroni ari, ndikunea mikove kha misumo yanga,
Ayothe mishumo mikhethwa yaba-Israyeli ngibisa mgqomo wawo nawabarwa bawo ngindayela yaleli naleli. Are go Arone, ke go beile motlhokomedi wa dikabelo ka moka tse ke fiwang. Dikabelo tsotlhe tse Baiseraele ba nkabelang tsona, ke di fa wena le ditlogolo tsa gago. Ke le karolo ye le abetsego go ya go ile. Inkosi ayibusise ukufunda kwezwelayo kusukela manje kuze kube phakade akhe. Ibandla lihlala phansi. Bathandekayo, 11:20 ngicela ukubuza ukuthi ngisuke ngila iPulpit. Ngifuna nisho ningasabinilwa noBishop ukuthi lo gogo lo omlandayo la. Cela nisho mina. Bakhona yedwa ukhulumelayo. Ngo-12. Thank you. Kusho ukuthi okuningi ngizokushiya-ke bazalwane. Sijahile kakhulu. Uhleli phansi baba ngicela uvulele uverse 20 kaNumbers. Hleli nje phansi sesihloniphile ukufundwa kwezwi ngoba kunamavesi esizokusiwafunda so sizwafunda-ke manje sihleli phansi. The Lord said to Aaron, "You will not receive any property that can be inherited." Manalo wena ungakuthanda lokho. Funda baba. And no part of the land of Israel will be assigned to you. I, the Lord, I am all you need. Yo. Hayi uNkulunkulu. Funda sama. uJehova wathi ku-Aroni, awuyi kuba nafa ezweni lakubo, futhi ungabi nasabelo phakathi kwawo. Mina ngiyisabelo sakho nefa lakho phakathi kwabantwana bakwa-Israyeli. All right. Yehova ahamba na-Aroni ari, angeyishangoni lahanu, awunganewi ishango line la ḓovha ifa lawo na mukovhe wawo vhukati ha vhahanu. Mukovhe wawo na ifa lawo vhukati ha Vhaisraeli ndi nṋe. Kurani basenziwa izivela selikhulu kangaka bazalwane. Cha bafowethu asikhulume nje. Kanti sona sasisizwa yini sibe bona nje basehlane nento enhlane eAfrika. Ngoba lokhu kuyiphi isisho siswane nesiswanga siyaswana. Hayi bafowethu. Hayi kulungile kani yami ngiyithanda endlela. Funda sama. Morena a re go Arone, o se amogele thoto efe goba efe ye e ka bago bokwa. Mme o se be le seripa sa naga ya Iseraele se se abelwa go wena. Kabelo ya gago le bokwa mo go Baiseraele ke nna. Ungavali konke ngithandayo lapha kwe-English yakho ungavali lo verse 20. La into engizoyikhuluma abathandekayo siqala unyaka ngifisa silungise lento yokukhonza uNkulunkulu. Ngifuna silungise lento yokukhonza uNkulunkulu, simkhonze kahle uNkulunkulu futhi singabi nama-question mark. Ngicela ukuthi lo seduze wakho ukuthi kuthiwa singabi nama-question mark. Ngicela silungise into yokumkhonza uNkulunkulu, simkhonze kahle. Abonge igama likaJesu. Sithi mafunde lawo mavesi khona udaba lwami ngizokwazi ukuhlanganisa kahle bathandekayo. Ngicela ungivulele uMatthew, ungamvali Numbers. Angithi namhlanje, angithi niyazi ngishumayela ngevesi elilodwa. Manje ngiyabona ukuthi angishumayeli. Uyabona ukuthi bengiqinisile ngizomshumayela. Angizomshumayela nje. Ngicela ungivulele uMatthew 5 verse 17. Matthew 5 verse 17. Do not think that I came to do away with or undo the law of Moses or the writing of the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Fundani mfethu abantu bangokuthi abanozida. Nje Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti.
Angizanga ukuchitha ngize ukugcwalisa. Yindaba ngihlanganisa lawa amazwi ukuthi sinenkinga manje, sinenkinga ka Facebook, sinenkinga nje yalento yenkundla zokuxhumana. Lapha yana wonke umuntu uyakhuluma, and nina befundiseni enibathandayo lapha ku TikTok, enibalandelayo, enibalalelayo. Bese thina sibona nje wena sewushintsha, singazi ukuthi ushintshwe yini, kanti wena ushintshwe uTikTok. Thanini ninakhuluma gogo, ningathi Bishop. Thanini ninakhuluma gogo. Thina sesibona nje hawu kade wena uza kahle ungenambuzo ngokweshumi, hawu wena usayikhipha itithe kanti wena ushintshwe nje uTikTok. Ukuthi umuntu okhulumile uvela ku TikTok kanti lo muntu umkhulu udumile owa overseas. Manje nje besethena kube ku wrong kweshumi nayo bengazi ukuthi wenze wrong, nawe ke seku wrong. Thina la endlini epraise asikakasho ukuthi ku wrong. Kanti manje wena uhamba ngani uye phesheya kulo muntu noma umtshela ukuthi cela kuvulela ibranch ethembisa ngoba wena usukholwa ile nto ayishoyo. Ukuthula akubesebandleni. Kanti wena usayaphi la kuthini uyapheka kwagesa wezakithi futhi wena kanti into ethi siphambene kangaka nathi wena usuyitholile enye idoctrine osukholelwa kuyo. Uyaphi itithe neminikelo njengoba kade sinikela ave ngathanda amavesi owafundile okunika wona masayihamba uthi naka amavesi owafundile kokho onikelise ngawo uyawancela sana sami Yesu. Doctrine yalento esikuyona yisifundiso yona into esakhele kuyo. I-praise mountain yakhelwe kule yonto, and i-praise mountain yakhelwe kulento elithi iBhayibheli sakhiwe phezu kwesekelo sabapostoli. uJesu uyicornerstone. Sakhelwe kule yonto. Asitha noma bathi bangakpraise kanjani la ngaphandle. Wena abatshetha ayafotha ukulungile kodwa thina ekhaya. Amen. Thina ekhaya. Angithi kusekhaya wena lakini. Kodwa thina ekhaya sisakubambile lokho. Nikubambeleni kanti lokho. Ake siye lapha yana. Unumbers la ngifundele khona. Unumbers uverse 1 leli verse elingemnandi. Alikho mnandi lela verse. Alikho mnandi. Ake ngithathe ngesizulu. Wena uzongithathela u20 ngesilungu. Ake ngithathe ngesizulu. Jehova wathi ku-Aroni, wena namadodana akho nendlu kayihlo kanye nawe niyakuthwala ububi bendlu engcwele. Wena namadodana akho kanye nawe niyakuthwala ububi bobupristi benu. Awumele isithandwa sami. Uma bazalwane yazi ngiyafisa ukuthi mangenzeka lento ngikhulume ngingayiqedi ngivale ngibuye next week. Amen. Yes. Ukuthi ngiyayizwa it's big, so ayizukwazi umfundisi uqhaqheka siqede namhlanje. It's big. Uma umfundisi Shoba be ugcotshwa umpriest ogcotshwayo oqala wendlu kaIsrael uAaron. Uma eordainwa uAaron, uNkulunkulu unikeza ama-instruction ayo yonke into ezokwenziwa ukuthi kuzokwenziwa kanjani. Nokuthi uNkulunkulu wanika ama-instruction izokwakhiwa kanje, ama-instruction akhe izokwenziwa kanje. Siyayazi leyo ndaba bazalwane. Neyimpahla yabona ukuthi namhlanje ngigqoke uBishop. Impahla zokugqoka, impahla yompriest kaAaron. Bakhona yena abantu ababusekayo abathi hawu uyazi nabe ngazi ukuthi uBishop uyakwazi ukufundisa nje angamemezi. Hawu phela abezwa bonke abantu besikhathi simemeza abanye basuke bethi ingathi anga impahla zobupriest zadesignwa uNkulunkulu ezulwini. Ngifuna ukuthatha nje okuyi-1 phela okungena kule nto engikhulumayo. Wathi uNkulunkulu Bishop uMoses uma esenzela uAaron le ngubo kuthiwa yingubo yamahlombe. Ngazi ngesizeni ukuthi ngithini.
Kodwa there is a garment yobupriest okuthiwa yi-garment, a garment of shoulder. Umpristi ayibeke emahlombe ebese esondela e-altar azokhonza. That garment lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi kuMoses akayoyifaka amatshe amabili la abeke itshe la bese ebhala kulawa amatshe izindlu zika-Israyeli, izizwe zika-Israyeli eziwu-12, abhale 6 ngapha. uNkulunkulu wami nathi ngizokwehla bengafuni ukwehla. Kuzosike kungishumayelisa ukwehla, ngifuna ukwehla. Right la engikhona ngifuna ukushumayela. Kodwa ngoba ngifuna uyibone lento engifuna ukuyichaza. Uma ngicela ungiboleke isikhafu sakho sithando. Uma umpristi ezosondela e-altar, usondela ngibeka sona la emahlombe, ngibeka sona sivula. Uma usondela nale garment ihleli la emahlombe akhe. Uya kuNkulunkulu. Don't forget la emahlombe kubhalwe izizwe zika-Israyeli. Intshelelo seduze kwakho nasesikoleni bahlala bemsiza. Mabhalo amanothi uyasala sona ngaba umuntu wabona into seduze. Lalela uthisha ufanele. La kunamagama ezizwe zika-Israyeli. Njoba ungena nazo izizwe, zonke izizwe isele ngaphandle kwethempeli. Izizwe azingeni ethempelini. Kungena umpriest, angene aye endaweni engcwele, enze iminikelo yakhona, adlulele endaweni engcwele kwi-holy of holies. Njobe ngena uthwele uIsrayeli ngamahlombe. Ukhona umuntu ozwile mhlawumbe ngishela afika la ku5 engizwileyo. Uma umuntu sithanda sami ngalesi sikhathi sethu mina mangibizela umsebenzi kaNkulunkulu ebezwa i-calling, ubeye angazi ukuthi yini le ayizwayo. You can't explain and ukwazi kwenza umehluko, ukwazi ukusho. That is why ngimbuza kaningi umuntu othi uzwe uNkulunkulu ngithi uyamazi wena uNkulunkulu, wake wahlangana naye, ungangisiza ukuthi yini ekwenza ube sure ukuthi uNkulunkulu lokhulume kuwe. Ngoba umuntu ngemvelo yakhe akakwazi ukwahlukanisa ukuzwa i-voice ikwenza i-difference uma voices ebese kuphuma ne-voice kaNkulunkulu. Bawuthuka abayizwilelele. Lalela-ke umuntu ezikholini ubeye athi kulabo abantu abamzele nevangeli ngizwa umthwalo. I-calling mayifika iba yibhedi ngivele kuhlala into esindayo, into ekhalisayo ukuthi uyathi ngathi ungakiyeka ukudla, uthi uyahambe ngathi ungajika ungayela uyakhona, uthi uvula umlomo ufike ngembezi, uthi uyahlabelela ngathi ungakhala. Umthwalo ongakwazi ukuchaza, uyotshelwa ama-spiritual parents akho ukuthi yini le oyizwayo. Futhi ukuya e-Bible school akusho ukuthi ubisiwe. Futhi ama-Bible school lesikhathi mambi angafuneli lento yokuthi nithi niyofuna i-knowledge afika ni-ordain. Umuntu aka-ordainwa yi-Bible school, umuntu ordainwa yibandla. I-Bible school isikole fanele ikunikeze i-knowledge lekho singakwenza sonke la epraise, ukuthola ulwazi okwawo wonke umuntu. Leyo nto ayisho ukuthi wena you have calling. Manje sinabantu abanesikhathi nabantu nje abahlakanipheleyo abathanda ukufunda bavele bavuke bahambe bayoregister ama-Bible school. Mayibuya lapho usekhumbile uhleli lapho phansi ukumbeleni uthi wena asimnakile, hayi bona inhlola yethu. Now
nina Mtshweni. Senze njani manje? Kanti batheni kuwe laphayana? Kanjani? Awenziwa yiBhayibheli school ukuthi ube upastor. Yabona kufanele kuwe. Awenziwa yina umuntu odenwa mfundisi sibuza ibandla ukuthi bakhona yina abantu abavumayo ukuthi ngimgobe ngimpenze umfundisi besibandla angimgoba abantu behleli phansi besibandla limange inyawo ibandla elifakazela ukuthi ulungile ukuthi ngimgobe ngikhulume kanjani yingakho athi uPaul umpostoli uthi bekhuluma nebandla lase-Ephesians uthi ngiwumpostoli kinina. Amen. Uthi kungenzeka ngingabi umpostoli kwabanye abantu kodwa kini ngiwuye umpostoli ngoba nina ngalizana. Mfundisi ngiyazwa bese ethi awufundisi Nkosi yami Jesu Kristu athi nina ngifisa ngathi was interpreted engizoyisho this sentence ngestate athi nina niluphawu lobupostoli bami. Lina liliswayo labupostola bakhe. Nkosi nina niluphawu lobupostoli bami. Angiyena umpostoli ngenxa yeBhayibheli school. Ngiumpostoli ngenxa yini? Ngoba ngaphuma ngawushumayela ematshotshombeni. Ngabuya nani. Yina hayi. Ngifuna ukushumayela konke. Lento yokuthi wena uvuka ekuseni ingelosi zasepraise zikhiphe endlini zithi ngene eshaweni ugeze noma ungaze uyidelele into yobupostoli nobubishop bukaMama Mathabatha kodwa leke kuhlalise kulesi situlo ithi wena uwuphawu. Was ngishele sentence akekho umuntu ongafanele izwe lento ukuthi lento yale moto yami ngiphakela ngaphandle ichaza ubupostoli nobubishop bami. Niluswayo lwabapostoli abami. Ngiluswayo. Ungonywana kodwa lokuyeza. Ukusho kusondele kezwakala uluswayo luphawu. Hayi ungcono. Thank you. Wena umlungu Sure. You are the sign of my You are the sign of my apostolic. Amen. Manje sinenkinga yomuntu ongakazamletha umuntu oyedwa. Kodwa olwayo uthi asimnakile. Kanti yena useqedile eBhayibheli school. Kodwa nalabo basekhaya kubashiye endlini yezenkunzweni. Hallelujah. Uhlula izingane zakhe uze uthi ena thina simnakile yena ukuthi yena uye kufanele ukuthi abe umfundisi. Kabani uzoba umfundisi wami? Lokuba kufundisa mina ngophawu lwalobo ufundisi lona. Ubizo lwethu lumele. Ubizo luzoxoxa. Kuwena ozositshela. Yithini sizokutshela. Sithi kunento kaNkulunkulu la kube sicela usiphathele yona kahle. Sicela uyigade. Sicela ujwayelane nemibhalo, ujwayelane nemthandazo. Ngoba kunento la kuwe ekhuliswa umoya wengcwele. Alright. Bese uNkulunkulu abeka umthwalo kumpriest. Ngisenzele umpriest. Hey. From verse 1. There are numbers. The Lord said to Aaron, you, your sons, and the Levites must suffer the consequences of any guilt connected with serving in the tent of my presence. But only you and your sons will suffer the consequences of serving in the priesthood. Lento yokuba umpriest
iqalile nenkinga. Inkinga eyokuthi leli elifunda wena sona sami lithi uyothwala ufunde lithi uyothwala uJehova wathi ku-Aroni wena namadodana akho ngiyithi kanye nawe niyakuthwala ububi thwala ububi yizo nothwala ububi. Lento yokungena ofisi lobupristi uvuma ukuthwala ububi babantu. Abantu kunemithandazo abangakwazi ke abantu laba bayibandla bayalala ebusuku yimini engalala. Amen. Kezwakala lapha abantu abantu iyangena lento ngomathabathi iyezwakala bayalala abantu ebusuku. Umuntu ongalali umpristi. Umpristi unomthwalo ngoba uthe uNkulunkulu wena namadodana akho niyothwala ububi. Lento yokuseva kwenu e-altar ithi niyothwala ububi baba. Yabona lento ukuthi kufanele ngibuye because namhlanje ngizokwazi ukukhuluma neside eli-1 kanti le ndaba mfundisi ikhuluma nalabo abantu abapristi, ikhuluma namalevi lawa esithina ama-asha. Ngiyatshela ama-asha ukuthi woyiphatha kahle ngoba lelo ofisi likulidela kubupristi. Ibisikhuluma nalaba yana wonke umuntu laba bayoshithi wonke umuntu oseva la e-altar kuneyindaba eziqondene naye ukuthi njengoba useve altar luthini udaba lwakho. Uthi uNkulunkulu ku-Aroni niyothwala ububi. Uthi kodwa wena namadodana lesilungu sinzima kabi lesilungu into nale oyifundayo wena isilungu balile sesimbi kangaka. Ikuthi ayazi ya wrong share yazi yayimbi into oyifundayo. Vese vela bemabi nje ababe uzokuthi yababa ke kudla leli vesi. Mina ngimangazokuthi uthi noma ufunda abantu bathi amen bamemeze bashaya izandla nje. Abantu abakwazi ukuhlukanisa into ezimbi engahlafuneka ezibabayo ngoba abona wonke amavesi athi memeza. Abanye amavesi sifanele lifundo uvehlele phansi ukhande. Uthi yini lento emfundelwa yona? Funda kanjani into embi kangaka in my presence? Impilo leli vesi lithi you will suffer the consequences. Uyacabanga uyimnandolo lapho ayishona abemishaya izandla kubenenyawo nganenyawo impimpu ukuthi lento imbi kade ngithi bazalwane bengishumayela kubo lapha yana KZN ngithi iBhayibheli sifunde liBhayibheli sifika ekholweni sifunda amazwi abhalwe mase siqhubeka sihamba noNkulunkulu siqala ukungena phakathi kwalo. Hallelujah. Hayi thatha isikhathi sakho mntana ngithini nginiyeke ngihambele kwamthweni. Thini nginiyeke. Ngithi siqala ukungena phakathi kwayo. Angithi iBhayibheli asifundi novel. Masiqala ukungena phakathi kwayo imbhalo. Bengithi ke kulapha abazalwane ngoba abantu bakwaZulu ba-understand ngithi bese liqala iBhayibheli liphenduke libe amakhambi. Amen. Amen. Ngiyawazi amakhambi bazalwane. Yini amakhambi? Awusho ngesipeki ngiyakuthanda. Amakhambi imithi. Ngilihlala imithi yokuphilisa. Amakhambi okay bengifuna ngithi medication. Okay. Angeke izwakale lento yami ngizothi medication. Lento yami izwakala mangithi libe amakhambi. Yes, liphenduke lapha kumakhambi laba abantu bahamba inyanga bahamba izangoma. Bayazi ukuthi lezi zinto ababeyinikezwa okukhona okunye okubabayo. Kodwa vele ishinyanga ikunikeze ithi ungahlafuni phansi kolini uzoyincibikale. iBhayibheli kufuneka lifike kuleyo level la masikhiphela lona liphenduka libe yimithi eminye kwehlafuna. Ubona ngokuthi ukuthi impilo lehlafuna yilomuntu impilo lento impi
Mana Bishop, cabanga ukuthi bayezwa labantu engikhuluma kubo. Mfundisi, ma iBhayibheli lithi ma usuhamba neBhayibheli, ubusufika lapho nalithi iBhayibheli lithi thuthela ungomu. Usazohleka. Uhlafiswa nje into esirong. Uhlafiswa angibazi ngezinjani manje sengithuthela ngithi ngezinjani. Ivele iBhayibheli lithi lungile thuthela. Kodwa ungomu. Nje akusayi. Yabona sekurong nje ngasithiwa ngashoni la ngijwayele ukuthuthela la 3 weeks 4 weeks. Ngithuthele nje ngicasule into yethu lokhu ngifika ngithuthele. Manje sengifika la iBhayibheli sethi khona ngashoni la ngisathuthele. Manje ngifika ngithuthele lo ngiphuma ngilunguza ilanga ukuthele kuphi. Ngiye izinto engizenzayo ngikolophe. Ngiye ngiphume ngilunguza ilanga ukuthele kuphi. Ngiye izinto engizenzayo ngidli lunch ngithiyo sengizoshona Nkosi yami kufanele nibe right. Ngoba lithi iBhayibheli lingashoni ngisathuthele. Makhangaleyo ntosana sami uPetro wabona ukuthi lena indoda kodwa ngathi ayikho mnandi yonke lento lomuntu esimlandelayo. Wayesele buza nje mina ngizokubuza mina yazi ukuthi siyasizwa nje kahle nama-siblings. Sivama ukuxabana ngekhaya. Futhi nje makungcwabo thina sifukana singasabhekani. Manje nabe ngicela ubuza Jesu ubuza uPetro. Usothi ngicela ukubuza Nkosi ukuthi umfowethu uma engona nje lokho engihube lokho engiyaphela ngimthethelele mina kufanele mina ngimthethelele kakabi. Isemnandi kalelo bazalwane. Isemnandi vele uJesu ngathi lento wayiphendule ngambhekile uPetro. Angikholwa ukuthi wamubuka uPetro ngoba uma wayibuka kwakufanele amzwele. Lento wathi Jesu waphendula ebhekeleka ama-7 aphindwe ka-7. Manje ayikho right le phendulo bazalwane. Ayikho right le. Bayibheli lihamba lamba liphenduka libe amakhamba ababayo. Libabe kusho uJeremiya uprofethi uthi ngayinikezwa le ncwadi ngayinikezwa uthi lo muntu owanginika wathi uthi ngayithatha ngayidla athi ngathi uthi ngayidla hayi angizwanga mina ngiyaniyeka ngihamba ngashumayela lapho nje abantu abazongizwa uthi ngathi ngayidla athi yababa lento yababa ngoba ungakalizwa likubabela awufikanga lesikole mase likubabela uzothusa izikwini zakho zokusha uthi ufuna iBhayibheli lithi anazi ukuthi imizimba yenu iyithempeli into nje ivele ikhuluma la ikhiphe emjorweni umjoro umnandi imoto iboyfriend yakhe nemoto uhlala eSun City elokishini uyaziwa ukuthi uthola umuntu osebenza kwamasipala ubuya lethi grosa la ekhaya umnandi vele nje ufuna la khona uthi sathi uyisalala na uthi phambi izandla nithanazi ukuthi imizimba yenu iyithempeli. Manje boyfriend la kanjani thembekile? Sengizonyeka. Boyfriend la kanjani thembekile wabona nje noma ufika nje la ngokubona boyfriend ilele kuthulele thembekile nangithi this is the champion. This is the champion. Thembekile nje umntaka lami umuntu ethembekile ngomzimba oshisayo onegazi. Akulalo thembekile nomzimba oshisayo onegazi. Thembekile nalabantu abafileyo. Awukakangizwa engiyazi ukuthi lelo ngokuyizwa namhlanje. Awukakangizwa. Ngithi mina ethempelini akalali umuntu onegazi eligijima kuma veins onenhliziyo ephambayo. Ulala umuntu ofile, othule, oqandayo, olala ngomgogodla. Manje uma lithi iBhayibheli wena uyithempeli. Uzwile uzanele noma uzwile uyazokwazi kanzima uJesu. Manje iBhayibheli lona uyithempeli. Manje uzomlalisa kanjani umuntu ethempelini? Umuntu onegazi elifuthumele onenhliziyo ephambayo. Onegazi elishisa uzolala kanjani ethempelini ngoba sethi iBhayibheli lona uyithempeli. Lase lithi futhi lokuhlala uNkulunkulu. Uyabona sekuqala ubaba manje asadleki kahle lezi zinto esidlayo.
Asibuyele kuNumeri. Ngizame nje ukuyithi into yami. Uvesi 1 ukhuluma into embi. Uvesi 1 uthi uyothwala ububi. Wena namadodana akho kuphela enothwala ububi. Ayikho mnandi into yokuba umfundisi. Abantu bathi bejabule wena uyakhala. Abantu bathi belele wena ulala. Ilalisi lento yahlukumezana lento esikuyona. Thangasela abantu yakhathaza abamfundisi kukhona abantu abangaphumeleli ebandleni. Bavele banomthwalo wakho ungalala kuze kuphuphe ushukela. Uthi uNkulunkulu athenge indaba ngaSibandana. Nanga lokheza kodwa akawuthola umsebenzi. uNkulunkulu nanka amantombazana angashadi. uNkulunkulu mkhumbule. Ulele lo muntu wena ongalele ngenxa yakhe. Amen. Siyeke leyo. Sendi right angithi ngayo. Siyeke leyo. Le yokuthi uyothwala ububi. Angithi uzwile ukuthi ngitheni. Ngithe kwi-government le-Aaron yobupriest kunezizwe zika-Israyeli. Uma eya kuNkulunkulu usuke ethwele laba bantu abangakwazi ukuyikhulumela. Mfundisi, lithi iBhayibheli akuthi uma umpriest ezongena phambi kaNkulunkulu ibandla lika-Israyeli lingaphandle kwethempeli limphathise iminikelo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bangaka abantu bezele ngathi bacishe baba u5 nyana nje. Ngoba sengikhulumika nathi unikela limnandi lelo gama lelo. Engincengile mina ngifika la ipulpit ngathi ngiselani ngiboleka inhliziyo yini. iBhayibheli bathandekayo. Lithi iBhayibheli umpriest ezongena ningamyeki aye phambi kukaNkulunkulu. Jesus. Engaphethe iminikelo yenu ngokwezindlu ngokwemndeni. Hallelujah. Amen. Angihlangananga. Lithi iBhayibheli anomphathisi umpriest. Angazibethi ngifunda kuphela bazalwane. Kodwa la lithi iBhayibheli anomphathisa umpriest amajuba. Doves. Amajuba aphilayo. Niwabeke ezandleni zompriest. Amajuba aphilayo. Nimphathise. Kusho ukuthi bona bafike babe ngaphandle bese bethi mawusubona uNkulunkulu. Mawusufike phambi kaNkulunkulu wakho. Usumbona ngicela ungiphathele la. Ufike umkhombise uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bantu abangaphoshi lithi umpriest uphathiswa amajuba aphilayo ekhaya. Awabamba umpriest awonke anyuke nawo aye altar ekhaya. Njobe ekhala ama-voice akuseyiwona awamajuba. Jesus. Jesus. Ukhona ukwayedwa uzileyo. Sekuhama-voice abantu abaphathise umnikelo. Bakhona ababili abantu abezwayo. Iminikelo le iyaphenduka ibe izinhliziyo zabantu. Ibisifike altar iyakhuluma. Ikhulume indaba zakwakho. That is why ngithi umuntu othole umntwana ngiyakholwa ukuthi uhambe nomnikelo uma imoto yolala emishini. Mawungahambanga ngocela ukuthi uhambise. Uhambisile umnikelo. Mawutho njengokuhambisa mawuthola umntwana umlethe ukuthi umpriest azomnikela kuNkulunkulu. Awumlethi yedwa umntwana. Umntwana umletha nomnikelo. Umntwana uzosuke altar kusale umnikelo. Bese lo mnikelo umnikelo wakho mfundisi uyimali. Umpriest uzothatha imali angifonele athi ngicela masihlangane eIrene kade sakudla ukudla eIrene. Ngisho labantu abasanikele kahle iyashota imali. Ushayile umbizele eIrene
khona into wrong ngicela nilungise namhlanje. Angazi nje unyaka odlule ngathi uphelile sikhaya ngeIrene. Ngiyacela ngicela ninikele bazalwane ukuze uBishop ezombiza athi mawe ithindule ngithathe siye eIrene. Siyo. Sidla thina imali. Amen. Jesu Kristu. Thina sidla imali yenu. Kodwa siwunikele. Awubheka uzwaka. uNkulunkulu uthatha umnikelo emalini. Amen. uNkulunkulu uthi uNkulunkulu unendoda lapha eBhayibhelini. Unendoda eseTestamenteni elisha. Unendoda lapha anenigama layo. Indoda lena yathi sihleli kwayo ngelinye ilanga. Sanibonani bazalwane ninganikeza noma 15 minutes. Ayi indoda sihleli nje kwayo kuvele kwangena ingelosi. Mayingena ingelosi. iBhayibheli lithi uAnaniya wethuka phakamisa ikhanda wathi kwenze njani Nkosi ngoba wabona ukuthi ingelosi le. Wathi kwenze njani Nkosi? Wayise isithi ingelosi thanda sami mayiphendula yathi imithandazo yakho neminikelo ufikile. Amen. Sanibonani praise God. Ngoba imithandazo ayihambi lodwa. Mina kahle into abenzoyilungisa la ekhaya namhlanje eyokuthi ningapraise nigxume nithandaze kodwa ninganikeli. Ngoba imithandazo iphelezelwa yiminikelo. Bese uBishop athatha imali ashumnikelo. Umnikelo uthathwa izingelosi. uNkulunkulu bayozwa kanjani abantu engikhuluma khona. uBishop uthatha imali kufanele yoyidla akhokhe ikweleta akhokhe ama-rates athenge impahla zokugqoka. Imali ifuneka idliwe uyena kodwa uNkulunkulu athathe iminikelo yenu emalini. Uyamkhumbula verse 8? Uyamkhumbula verse 8 baba kaNumbers? Awufundi. uJehova wakhuluma kuAaroni wathi, "Bheka mina ngiyakunika ukugcina iminikelo yakho yokuphakanyiswa. Zonke izinto ezingcolisiwe zabantwana bakwa-Israyeli ukunikile zona wena namadodana akho." Ziphi izitsho zamekhaya zomnikelo bakithi? Ngicela isisodwa. Ngicela isitsho sodwa khona ngicela isitsho sodwa somnikelo nje singenalutho nje sitsha nje. Nikani isitsha bazalwane somnikelo lezo kunikelwa ngazo la ekhaya. Awuphinde ufunde verse 8. Ngikuthumisani ngesitsha bazalwane. uJehova wakhuluma kuAaroni wathi, "Bheka mina ngiyakunika ukugcina iminikelo yami yokuphakanyiswa. Zonke izinto ezingcolisiwe zabantwana bakwa-Israyeli ukunikile zona Hawu. wena namadodana akho ngenxa yokugcotshwa kube yisimo esiphakathi." Ufunde baba verse 8. Asikakafiki isitsha somnikelo bazalwane. The Lord said to Aaron, "Remember that I am giving you all the special contributions Thank you. made to me that are not meant." Mine awuphinde futhi. The Lord said to Aaron, "Remember that I am giving you all the special contributions Okay. made to me that are not burnt as sacrifices." Okay. Zanele awufundele ni verse. And the Lord said to Aaron, "Behold, I have given you the charge of my heaven offering. Whatever is taken out and kept of the offering made to me, all the dedicated and the consecrated things uNkulunkulu. to you I have given them as your portion, Wow. your sons as a continual allowance Ay. forever by the reason of your anointing as a priest." Hayi bafowethu kulungile. Le esomntweni ngisonta khona mina I'm from the Lutheran Church. Uma umpriest beqeda ukuqoqa umnikelo ebesethatha isitsha khona into engifuna ngifuna nje sentence yokuqala. Sentence yokuqala yes. uJehova wakhuluma kuAaroni wathi, "Bheka Yeah. mina ngikunike ukugcina
ngizogcina iminikelo yami yokuphakanyiswa. Nakho umpristi ke bese uthatha umnikelo awuphakamise. YiBhayibheli lelo. Amen. Elithi iminikelo yani yokuphakanyiswa. Awuthathe awuphakamise abese flathela ibandla uyawususa uyawuhlukanisa ubantu. Awube njani right kodwa nene uyawuhlukanisa abantu uma nawo phambi kaNkulunkulu. Abese ewuphakamisa lemnikelo athi uNkulunkulu unikeza uAroni zonke lezi zinto eziphakanyisiwe ehlukanisiwe. Lapha yana ke esontweni lami wayithi mase ewuphakamise kanje bese sithi dumiso sibusisayo dumisani ba dunonke makudunyiswe phakade isendoda nalo moya. Sase wrong sasonto ngifuna ukukhuluma ngelimi. Sase wrong thina. Ni right ni. Umnikelo kuthiwa ufuna iminikelo yokuphakanyiswa neminikelo yokuzuliswa phambi kaNkulunkulu. Iminikelo umpristi ayenze njani bese phambi kaNkulunkulu? Nomuntu nje nomuntu enginika 100 ngihlangana nomzalwane athi awukusema wathi ngidrinka ngi100 angithi noma ngibazalwana ngifake phezulu ngibeka yodwa eceleni angikwazi ukuyidla ngingakayizulisi phambi kaNkulunkulu. Ngihlangana naye prophet anginikele angiyidli bazalwane kodwa ngihlala nayo ngithi uNkulunkulu lo yamuntu akanikelanga ngoba nemali uyikhiphe ephaketheni ngicela lesimo sokuqhakwakhe bese ngisondela uNkulunkulu ngimthatha lo mnikelo ngiyophakamisa bese ngiyawuzulisa phambi kaNkulunkulu. Ni right ithando zami. Ngingena kahle lesifuna ngisho namhlanje ngingasho into esukumisanayo. Funda verse 20. The Lord said to Aaron, "You will not receive any property Jesus. that can be inherited, and no part of the land of Israel will be assigned to you. I, the Lord, am all you need." I, the Lord, am all you need. Funda sisi. uJehova wathi Ngusela lelo verse zanele. Funda sana sana. uJehova wathi kuAroni, awuyikuba nafa ezweni lakubo, futhi ungabi nasabelo phakathi kwabo. Mina ngiyisabelo sakho lakho. Kwabantwana bakwaIsrayeli. Zanele ithini lelo Bhayibheli. And the Lord said to Aaron, "You shall have no inheritance in the land of Israel, neither shall you have any part among them. I am your portion." Hayi bafowethu. Amen. Hayi bafowethu lenje ethi I am your portion. Lalelani ke ithandwa zami. Nizwile kuthiwa wena uyothwala ububi. Amen. Akudini ngokuthwala ububi. There are benefits zokuthwala. There are benefits zokuthwala. And ungajahi ama-benefits siqale simthwala uIsrayeli. Sithwala ububi. After that siyabenefita. Lalela-ke ngixoxele. Mina ngithi fundisi shop ukuba ngangikhona kulomhlangano. Ngangengivumelele. Sengisho lo mhlangano no, emhlangano ukubele konje wawuronke lo mhlangano. Laba bantu ngabe bayivuma kanjani lento? uNkulunkulu uma
ekhipha amaland, ama-portions endlu kaJakobe bonke ebanikeza sebefikile ezweni athi bayakulu athi wena uzosuka la yini khona la esikhona esizibi uzosuka la esiziba uyoma ngeCampton Park idolobha bese uyenyuka uhambe uyobamba ibhinoni uzokhuphuka njalo udle isprings usithathe sonke ubuye unqamule uthathe delmas ungayishiyi ngaphandle ubuye nayo mawusubuye ukudle ngapha koBabs Fontaine uze nganene uthathe iKalfontein ungayeki sengiyakwazi ibhuru yami mangithathe kancane lokhu uzokhuluma isiZulu lokhu ngijaja ngeKZN ugogo seKZN konke kwaseKZN waseKalfontein wayibonapha noBabs Fontaine albombi igama likaJesu singaniyeka ithando zami uNkulunkulu ebanika ama-portion bonke hawu efika kulendlu uthi u-Aroni angunikezi lutho uthi awuzukuthola sabelo anizwa bazalwane mina ke nomhlangano kumphamba kusekhanda amafika lawo ukuthi le genge enikezwe amaplazi iyathula le genge enikezwe amaplazi ma kuthiwa mfoko bathabathi sengiyavala njalo bazalwane uthi uNkulunkulu kodwa wena angizukukunikeza lutho abese ethi bakhona abantu abazongizwa kaningi abathola mabe ngaba u7 ngizoba right abese ethi uNkulunkulu kodwa mina Jehova ngisabelo sakho nayi inkinga ke mfundisi lengeni yathula ithula uJehova ezehlukanisa kuyo yonke inzalo ngoba akasabi manje uNkulunkulu wabo Mhlawumbe lento ngizwa abantu basentshukumeni mangawushumayela entshukumeni mangawushumayela entshukumeni bangangizwa nabantu bonkulu ngabe sebengizwile manje mina ngithatha kuphi uNkulunkulu unento uNkulunkulu mfundisi lokuhamba ahambe makuhanjwa naye sengisho bafuthi njengoba sihamba noNkulunkulu nje angazi kimi phela amadoda ngoba khona amadoda la endlini khona amakhosikazi khona insizwa uhanjwa uyabona nje mina ekhaya kithi uNkulunkulu sahamba noNkulunkulu wethu sonke wayesengikhetha uNkulunkulu wathi uNkulunkulu wena ngizoba uNkulunkulu wakho aphuma nami uNkulunkulu uhambe nihamba nizixuku kodwa Jesu Kristu nathi nezwa nibaningi ni worship team aba uNkulunkulu akhetha umuntu phakathi kwenu uNkulunkulu akhetha umuntu oyedwa alinamathe uNkulunkulu basuthi nento alinamathelana afela alinamathelana umuntu uNkulunkulu ufika endlini kaJakobe ufika unamathela uJoseph amamlalwa uJoseph akalala ubona imani ebusuku makuvuka ekuseni uJoseph eyidoda nilale kanjani bafowethu bathi le futhi mina ngibona sexy athi ayine nenkingi yithi izinto engibonayo uma ngithi ngiyalala ubona ukuthi kuboshwe ithungu zotshani lezi thungu lezi ziyasukuma ziyama bese ziyasuka ziyawa ziyakhothama sale samsonto sibili bathi wena lezi zinto ibonayo ngoba uhamba awusemsini ukuyeka uhambe athole umuntu uNkulunkulu ngathi praise nomthetho angathole umuntu azonamathe ngoba unento yokuhambe asike umuntu ngathi anganamathela kuyo bakhona abantu abezwileyo in this case uNkulunkulu uyasikhipha uthi uNkulunkulu lalelani language laba bayeke wena namaplasi wena angizukukunika iplasi yimina
hayi bafowethu. Kodwa umfundisi ngisalelo 5 minutes. Ukucabanga umfundisi. Bayizwa le yanto le kuno uNkulunkulu. Ushayizwa. Bayivuma le yanto mabeyizwile. Le yanto bangafanele ivume umuntu yokuthi nangu uNkulunkulu esifulathele ethi uzoba uNkulunkulu wale ndoda yodwa. Uthi thina sena uNkulunkulu uthi ngizoba I am your portion. Ngisabelo ngikunika mina le wini yayinzima le wini bishop. Yayinzima kakhulu le wini yani. Akona wini axabanisayo mhlawumbe yabona wini yani. Yawini yengekho right le wini yayirong le wini. Wini uthi uNkulunkulu ungakhaleli lesimoto, ungakhaleli amasimo, ungakhaleli lawo olithi wena namathela kimi. Mina I am your portion. Yimina Jehova uNkulunkulu wakho ngizoba isabelo sakho. I say bakhona le bantu lapha noma bayithunje. Ngiyabonga sana sami awuniswile. Lengene kuyathula ijabulela amaplasi. Uthi sihamba Mtshweni semaplazini kanti uJehova uyaqhubeka. Uthi uJehova lalelake. Bayeka abafowethu phakeni. Usho iBhayibheli. Abafowethu sebelimile. Bese bayavuna. Azothatha kuloko abakuvunile. Kanti cabanga ukuthi lemnikelo okuthiwa ukupha yona kanti sophuma. Uthi azothatha kule. Amen. Leke ngiyathula. Uthi bazolima abafowethu masebelimile, masebenezimvu, masebenenkomo, masebenezimbuzi, masebenezimbuzi. Bayothatha okweshumi yonke into abayitholileyo bayingenise thempelini la kuhlala khona wena. Usuyishisa imikelo yonke engashi, lesalayo engashi, thathula. Listen to Bible. Wengena khona la cabanga. Unkulunkulu alizwa bazalwane. Ngicela nile sibishop bathi abathi imali sikudla ayirini kusasa. Listen to Bible. La cabanga lethu inkabe zami athi uNkulunkulu. Bafowethu ayibelipha into omhlanyisa ngedwa shoba nina nosala ni right madoda. Mina ngohlanyana kuhamba namba. Nasithi ngihlanyiswa into ukuthi Bishop athi uNkulunkulu kukaron athi alodlela khona la phambi kwami nina madoda nakho shisa uNkulunkulu mompriest esefe ekhazela awuzwanga phela kurongo ukuthi uBishop umazi ukuthi ufaka size balo nyaweni. Ngoba uma eseshumele ekhona esithema uNkulunkulu uyakhazela. Ngitheshike yasodwa labantwana labo. Yabo afuna ukujabulisa uNkulunkulu, ujabulisa umuntu kaNkulunkulu. Amen. Wenu unelemon phakathi. Sour like a lemon. Yeshaka le nto engikhulumayo. Kufanele mawuzokhula enkosini wahamba udle lesi zinto esehlakala athi mayisho uBishop Mtshweni email la usuthi yakhama le nto le ayeki yilo leyivaleni uthatha amanzi uyahlisa igwine ukuze kuzoba nama-muscles emkholweni ube yindoda ngeke ube nama-muscles emkholweni njengoba lokuphathiswa komntwana utekekiswa kuxoliswa nje sithi sibiza imnikelo sesiyaxolisa abazalwane ngalo mnikelo asikwazi ukuxolisa imnikelo emakholweni. Lalela uyakhazeka uNkulunkulu uthi anodlalana ngiyacabanga uNkulunkulu babambele thempelini ukuthi mase ningasuphela phambi kwabo ngifuna ukuthi manidla nidle nginibuka cabanga uNkulunkulu ethi ngizojatshuliswa ukumbona umpriest edla ngimbhekile
Mateo. Mfundi Mateo uvale. Do not think that I came to do away with or undo the law of Moses or the writings of the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Before ufunda lesizulu, angifundele izanele. Thank you, Baba. Do not think that I have come to do away with or undo the law or the prophet. Yeah. I have come not to do away with or undo, Yeah. but to complete and fulfill. Leo kabayizwanga. Oh. Sengisho laba. Asambe siyedzanini. Laba bakamathabatha ngibona. Abayizwanga phela iphinde ezanele. But to do what? I have come not to do away Yeah. with or undo, Yeah. but to complete and fulfill them. But to complete and fulfill them. Ngitshelane mfundisi. Laba bantu abathi si-wrong thina sikhiphe okweshumi. Ngoba okweshumi okwe-Old Testament bafowethu sesinabantu abanye la ko-TikTok abathi nizodlala befundisi. Sanibonani madoda asepraise. Usho mina ngicela ngiphakamisa izandla yini ngitshela ukuthi ngokwamthweni le. Shonini phela lithi okwamthweni akukho emabhayibhelini. Kusikali iBhayibheli esilifunda manje. Lithi isithando sami. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Oh, Angizange ukuchitha, ngize ukugcwalisa. but to complete and fulfill, which means njoba wena ukhaliswa ukuthi sithi khipha i-10% kulokho okutholayo, ubona ngazi ukuthi i-10% iningi. Bese bethi abantu uJesu hayi umusa. Ayikho into yaleli family engakhokhelwa. Ayikho. Ngiyafisa ngizwami. Ngiyazwa mina abantu bengangizwanga. Engeke ngiye kule nto le ningangizwi. Ngcono mina ngibamba la kushawa uthuli. Le eyona ngizukuyeka kule. Mfundisi ngithi mina ayikho into kuleli family engakhokhelwa. And ngifuna abaniswe labantu baleli sonto. Uma ngiqhubeka njengoba ngilokhu ngiqhubeka ngihamba noNkulunkulu. Uma kufanele ngireache i-level yenye inkazimulo, there is a sacrifice okufanele ngiyenze for me to reach that level. And when we izulu libambela ukuthi ufune ukwenyusela kwenye inkazimulo, wena ucela imithandazo. Angikangizwa. Wena ucela imithandazo yokuthi izulu alikudedele, kanti i-promotion iza ne-sacrifice. Angizwanga. Akusona inhlupheko lento obhekene nayo. When uyaphonyothwa, akekho umuntu oyayo kwi-promotion kulento esikuyo yokholwa ayo without any sacrifice. Nibangaka elingizwileyo. Inhlupheko okufuneka uyi-embrace ngezinyembezi. Ungazifika uyibambe lezi inhlupheko uyi-embrace ngezinyembezi. Utsho hawe uyayi-embrace ngenyembezi uthi uwe ingabe uNkulunkulu umsaphi manje, ngoba mina ngazi phela ngibona ngathi kuhlabelela abantu abangazi ukuthi yini lento esikuyona. Mthathe down ngilutho wangibeka high wangenza umuntu
asifake. Ningathi ngize ukuzochitha umthetho nabaprofeti. Kodwa into engizele kusho uJesu. Ngizogcwalisa emthethweni. Cabanga wena njalo usicabanga ukuthi umthetho nje. uIsrael wanikeza umthetho 613 laws. Umthetho yona isho 613 laws. Yahuma njengoba sesikwi-10 commandments. Bese uJesu uzogcwalisa leyo. Mayigcwalisa uyaqinisa. Ushukuthi akekho umuntu wendlu kaNkulunkulu okuzosogola ithempeli indlu yena khona. Sengiyathandaza ngiyavala. Awuzukusokola umsebenzi kaNkulunkulu wena ukhona. Futhi njengathi ngake ngisondele beseduze nalo umsebenzi. Lapho ngizosondela kufuneka ngishaka eqala lapho ukuthiwa bana ama-position, lapho kuthiwa kwi-leadership, laba ababingelelwa ngiyibonga. Shaka lapho ukuthi masibabingelele laba babamba ifana. Kanjani amakhulu? Because ungena kwi-leadership you lead by example. Ngoba mhlawumbe ngikuphi ngithi uzofundisa ngetype uzofundisa kanjani ngekhiphi ngoba ngizokunika ngicela ngithi please go straight to this point fundisa ngomnikelo uzofundisa kanjani wena unganikeli you lead by example. Umuntu kwi-leadership bazalwane ufika qala ukuzwe uhamba qini fika qala ngafika umuntu kwi-leadership chakuthi yonke into ngendlela ahambe bazalwane ahambe qina avala amagate wakwi-leadership ke lapho. And ilapha kwi-leadership ijoka lidlala kube emqaleni yilapha abakwi-leadership and kushala boy masithi qala sibona MC sithi sesibona MC mawufika lapha phambili awuyikhulumi nabo kuthiwa hijack wathi hijack umhlaba lempama kubeka phansi ngoba wazi ukuthi siyasebenza la. Akekho umuntu oyingane enomfundisho ngomuntu othi nje hayi bazalwane ngisosama nje kusema noma namsengayicheck you uyikhulumela nonto uma mature enough. Why are you exposing me ukuthi ngibamba manje uyishola noma awufanelanga grace uthi Lord cover me. Uchaphila ungena ngomnyango ubuzuzanele ungena ngomnyango ngikhule kabuye ngithi uyashumayela ukuthandaza. Wena shumayela unamutshela nakusahla iviki lonke. Akuthathe sizofana iviki lonke ulokhu ushisha amavesi uthathalela ushisha uthandaza nale kunike ukuthatheli. Mina ngutshela singena la enyango. Ngithi wena shumayela usibambela lenkonzo singena kuyo. Haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Ngesikhathi ufuna ukukhuleka mina ngithatha imic ngaphambili. Ngithi asithathe ingoma sithandaze bazalwane. Ngibonga igama lenkonzo. Mina ngenza amasosha, ngitheka amasosha mina. Angifuni umuntu ozongibikela ukuthi awukodwa mawusukulela ngisanda umnqophakazi nehlangene nomnqopho kakhazini lento. Semsebenzini kaNkulunkulu la. Ngena la siyasebenza la. Semsebenzini awuzofanisela ngokhazini la. Nalokho ukhazini wafile. Sebenza wena usudala ngathi. Asema excuses asiphamisi lutho nje olunye ngaphezu komsebenzi kaNkulunkulu. Mase ngithengenze ungena ukukwenza. I repeat myself. Awufiki la usitshela ukuthi uhijack you ukungeyisa leyo nto leyo. Ufuna ukutshela abantu ukuthi ngiyakuna order ngihlelekile. Wena sendlela engakutshela sekula ukuthi wena usiyasebenza. Singene emzini womuntu siyothandaza. Masingene egeyidini umuntu welathi ngibeke umuntu wami kulo muntu. Masingene egeyidini sithi abayo kulela ngithi uyashumayela mntana masingena phakathi egameni Nkosi. Wena kusavume ugama lenkosi akasavume. Bayokusindiswa. Lokho nje uNkulunkulu asofele enhlizweni yakho. Uyasho uphalo. Bishop, ngiyafana manje. uNkulunkulu ethi kuGideon, ngifuna uyolwa. Kodwa laba bantu ngeke bakwazi.
One, baningakhulu. Two, banesisweni. Laba bantu badla everyday ngaba. Ngifuna ukubatesta ezantsi emfuleni. Makufika emfuleni, thanda kuphuzwa amanzi. Ngendlela umfulo omingayo. Ufuna amasosha. Makufika lapha ezantsi emfuleni, amadoda alala ngezisu. Sengiyavala sithandanazi. Alala ngezisu afuna ukufika emanzini. Wathola ngithola ngizamzela labalala ngezisu. Esifuna lesesinye ifike sithi. Athi uNkulunkulu manje thimjela kanje babuyisele eceleni. Akufika inhliziyo ifikithi. Ingahlali phansi ifikithi. Ubathi ju athi uyele eceleni. Fika leselala ngezisu. Athi ngiyeke. Fika omunye athi. Athi uyisele eceleni. Fika uthi uNkulunkulu baningi abalele phansi athi bayeke. uNkulunkulu bancane basa-5 laba bangalali phansi. Okay, ngizosebenza ngabo laba. Sikhanda amasosha kuleyo. Amen. Sekuvala njengoba simile. Lento ebengiphethe ngimtshelile ukuthi ningakhula ngithi bazalwane. Manje angikwazi ukuyiqeda. Kufanele ngibuye kuye. Kodwa ngivulela njengoba umile ngivula chapter 22 kaMathewu. Khosi ngifuna uyibambe lento bese sithandaza. Verse 37. Matthew, uJesu wathi kuye, ningakhuphuka abantu bami, ningakhuphuka. uJesu wathi kuye, oyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. Ngifuna abantu akulona ihlazo ukuphenduka. Amen. Phenduka nje akuyona Mtshweni. Asinikele makuvuma. Asivunwe ibudget. Asikhiphi itithe ngoba ibudget ivuma ibudget yomuntu osemhlabeni ngeke izivume nanini. Ngeke ivume iyohlale iphikisa. Kodwa fundela leli verse lapha lifundo sisi. Jesus answered, "Love the Lord your God with all your heart, Sehlulwa ukuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke. Funda. with all your soul, Simthande ngomphefumulo wonke. and with all your mind." Simthande ngengqondo yethu yonke. Phinde ufunde futhi sisi. Sasiyathandaza. uJesu wathi kuye, oyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. Let us repent. Dojile ngo-2023 zange ngihambe kahle la kwiminikelo namathayiko. And uNkulunkulu uyazi. Ngenzeka ukuthi uBishop akazi, mina ngeke ngazi kakhulu. Kodwa uNkulunkulu uyazi. And wena uyalazi please. I just want to help you. Onsinqomo is right. Now Lord, I repent. Kapheluka. Kalo 2024. Moya ugcwele wazosiza abantu emhlabeni. Kulabo bantu nami ngikhona ngicela ungisize. Ngifuna ukuqala unyaka wokupheluka. I want to be faithful to you. Wothanda iNkosi uNkulunkulu wakho. Ngithanda lelizwe lithi ngawo onke amandla akho. Uyithande iNkosi uNkulunkulu. iNkosi uNkulunkulu bazalwane asithandi ngokudensa kuphela. It is good to dance. Kodwa nangawo onke amandla, nangawo wonke umphefumulo. Cela uNkulunkulu menze abe uqala. As from today,
Ngicela ukuqala uNkulunkulu kuyo yonke into. Ngicela uNkulunkulu ngimbenze kube uyena oqalayo mina ngigcine. Khona uNkulunkulu eyothi take care of me. Ngicela ukuthi kube uNkulunkulu ogcina mina. And ngifuna uyenze lento ngoba uzwile and wenze i-decision wena ngaphakathi uNkulunkulu wayifundi inhliziyo yakho ukuthi I want to repent and I want to change my actions. Unthinking behavior and behavior engabahle. Lo nyaka uzongibona yimi nawo. Akwazi ukulanda kanjani usuthembekile uNkulunkulu umoyingcwele sefike ekuthika athi good wenze kahle. Ngamthola umuntu uthi I want to repent. Ulele khulini. I want to repent. Funa ukushintsha indlela yami yokunikela. Izulu alizukusokola ngenxa yami. Akuzukuhamba ezulwini ngenxa yami. Funa umuntu othi ngiyafuna mina ukwenza kahle. Ngiyathanda umthetho khona ngiyathanda, ngiyahlulela nje, kodwa ngiyathanda ukwenza kahle. Cela lo muntu ezindlini. Akhathazeke nje ngabanye wena nje ukuthi mina ngiyathanda ukwenza kahle. Yimi ngiyafuna ukwenza kahle. Ngifuna ukwenza kahle uNkulunkulu akusisi sami nawe uNkulunkulu akusisi. Akusisi uNkulunkulu ngiyami nawe uNkulunkulu akusisi nawe angakiye uNkulunkulu. Angakiye uNkulunkulu, angakiye. Lana bazalwane mina angisho mayelanga futhi angifundisa